Dela umfana ukuthi enze njani alale nosisi athathe umntombi bakhe. So if ungangibhalansisa yini kongayazi ukuthi njengoba ukuthi akalale naye kuzo-affect-eka ubaba kanjani ungazi ukuthi ingane yakhe. Uzo-affect-eka phela mengabe ukuthi ingane yadadewabo. Affect-eki ngoba bazobe bewumndeni bodwa. Mina ubaba akafunanga ukuthi angixhumanise nomndeni. Akafunanga ukuthi angenzele iphandla uthi wenza kumuntu owasemndenini ukuthi uyisima kanjani wangane. Uyafayela. Oh. Ngicabanga King. Yabona intombazane enhle? For who? Inhle. Yeah, for indoda I think. Hawu, intombazane enhle for indoda hayi? Yeah, why ufela ngibona amanye amantombazane mahle azokusiza ngani? No, mina ubona into engitshisa yona enza ikhanda, like yenza inwele zinhle, ngiyayithanda le nto. Vele nawe usanda kulenza is not the like. Njengoba ngigqokepisa indaba ukuthi ngisanda kulenza ikhanda. Kuyashisa mbosile ikepisi liyadingeka. Ningoba ngalenzile ikhanda King angiligqokile ikepisi ngoba nakho kungalenzi ingoba ikhanda limbi. Kade wenza ikhanda last month. Na King ngeke hayi hawu. Alright. Asebenza sebenza baphi bafana bashuthi? Sebenzeni. Sasibange ekhanda? Hayi, ngicela ngiphe imali ekhanda. Anginayo imali. Kufanele ngize ngicela. Anginayo imali. Wena uqonda nini? Hayi for in, wakwayibona indoda enembungculo nephelele. Sambeni. Ngaza kwethu siyabingelela. Welcome to Black Life TV. Niyazi ke alukho olunye udaba singakhuluma ngala phandle ukuthi iso ngeso. I don't know, noma mhlawumbe konke engiyenzile njengoba nje ngibalisela ngemali kanje. Bukelo Black Life asiphinde sihlangane bafethu usambe sokhuluma indaba zabantu usiza ukuthi abantu bakhala ngani abantu ngampela irevenge basifundisa ukuthi ngempela umuntu mayakwenza ikhanda yini ongayenza ukuthi uyibuyiselele ngoba intombazane fanele ibe yinhle ekhanda. Hawu njalo. Hayi sinenki asangisasebenza. Hey. Phela bakashana kamenza phuzumlaza ngameva nina bendlonhle noPapa Khandi ekhaya nasezantsi ke kuyifunda zonke khona eNingizimu Afrika sibingelele le iBlack Life TV igama lohlelo ke iso ngeso igama lami King Sicaka ngokaloqa uthando lunye ngenza ukuthi asibingelele angihambi ke ngedwa hamba nesiphalaphala sentokazi entokazi ngani yakho sawubona. Yebo sawubona njani bhuti? Sikhona njani? Hayi saphila. Bawubhuta. Ngibingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi isongeso myself Makasela Mlangeni Makasela njengoba eseshilo ku King Sicaka ukuthi akahambi yedwa obvious uhamba nami so yabona mabona uSicaka ubona Makasela athi nazi nani anyways asikho ke lapho silale sikhona ngane kwethu abantu bayazi ke thina mase sifikile sokhuluma igaxa zabantu zozo uxoxabene nomunye babangani kungani kodwa kubaleka kakhulu Makasela funa sibusho asikho lazo entertainer nje kuzobuka ukuthi abantu bayafunda bayakhula exactly isiphisho siyabuyelana sibe ndawonye after ukuxabana sometimes into useless sometimes into oyibona athi kuyawukhanda umqondo but umuntu osa-centered to solve yeah. And also I believe ukuthi yena le show senza nje ubuchaza ukuthi yena we educating people. It's very important for viewers ukuthi babone ukuthi ezinye izinto ezithatha personal kakhulu uzu revenge akubalekanga ungathola enye indlela ukuthi ufunde ukuthi okay ukuze ngiyephambili ngendlela enepeace nangendlela ehealthy ngenza kanjani usukuthola kuthina ama advice esijwayele ukwanikeza abantu uma sihlulekile ke nazi ke babukeli into esijwayele ukuyenza sijwayele ukuthi ucofeshe ngane yakwethu asho abantu ngikho right asho ukuthi ucofeshe Asikapolisi Maseko sakhe kumavula lokho sinembulo asethule ke sibona ukuthi zihambeli zethu zingobani sithini makwenze njani asibingelele kwehambeli zethu sanibona yebo sawubona siyaphila sikhona uqale ngawe ntombi ubani mina lo okhulumayo uMandisa wakambili kanakwethu ubani usisi ngoningo ngabanzama wosisi kade uyamniyazi wesho yeah yazi ngempela menganakile ave notice indaba umnotice akuyanotice takaba wena omncane kuthiwa uze nodaba la wena uze nestory wena sokhuluma nawe esoza kahle kahle ukuthi kungani ula awusichazele kubekwa yini omncane yebo njengoba ngimbhalelile as ishow la nginenkinga nobaba wami sinobaba wami yonke leminyaka besizwana kwahamba ngaye university
ngawumntwana ofundayo wasiqeda nesikole. Ngithe ngisakhona e-university ngenza izinto ezibhedayo ezenza ubaba agcine esengidinele. Manje ngiyabona ngithi ngiyaxolisa, ubaba akangixoleli. Sengize ngafaka ngisho umngani wami uNgqi. Ngathi akeze azongikhulumela nobaba ngoba izinto azizinhle ekhaya. Ubaba utholile ukuthi mina ngenzeni evasithi. Lokho akumphathanga kahle ubaba. So ngize ngabhalela neshow ukuthi ngicela ningisize ngikwazi ukukhuluma nobaba. Ubaba angixolele izinto zibuyele esimeni, isimo sibe right ngoba ngendlela esekwenzeka ngayo akusekuhle kahle. Angisathandi ukuxabana nobaba wami. Umngani wakho yena? Yebo, nguye umngani wami loyo engimcelile. Ngikhulumela mnandi lo sisi ngathi Ngiyabona ngathi angazi. China novel. Exactly. Don't know, Because when I Yeah. so you get it. Uthola mntakwethu lokukhuluma kwakho kumnandi ukuthi yini le owayenza wrong e-university eyenza ukuthi ubaba agcine esekwata ngalolu hlobo. E-university ngifundile ngingane ehloniphayo. Ethe makuhamba isikhathi ngathola nangumngani uNgqi. Emva kokuthola umngani nami sengenza izinto ezibhedayo engahambisani nomthetho kababa. Awu. Ekhona la mngani. Abangani nabo bebodwa bayahlomekisana. Nami ngigcine sengithola isoka lathatha ubutombi bami. Bengizitshela ukuthi isoka lizongishada. Kodwa ubaba uthe methola akumphathanga kahle lokho. Ingakho ngila ngizozithoba njengomntwana wakhe. Ngifuna angixolele ngizolungisa amaphutha ami njengomntwana wakhe. Yeah baby okay. Yazi into enginothisayo ngayo inkulumo zakho ihamba kude kodwa imibuzo i-answer isuke la. Cela bandla ukuthi u-answer yakhe nje velithi. Yini owayenza e-university ephoqa ubaba? Wenzani? Ungamfaki uNgqi. Angithi uNgqi uze naye wena. So ungamfaki wenzeni wena eyenza ukuthi ubaba noma ubaba uxaka ukuthi akafuni uNgqi. Into engayenza e-university angimlalelanga ubaba wami, ngagcina sengilala nomfana ngingaqondile. Bengihamba umhlanga ubaba engenzela yonke into. Sengiyayithola-ke i-answer. Wahamba ubuntombi bakho. Yebo, umfana wabe sethatha ubuntombi bami wabaleka nabo. Bengithi umfana uzongilobola kwabe sekukubaleka. Usu-ready mngani wami wena for ukulotshola? Bese ngizitshela ukuthi ngi-ready nami ngiyoba umakoti womuntu. Ngoba into ayekuthembisa zona. Yebo, umfana ungithembisa izulu nomhlaba nami ngathembiseka. Wathi sihlale phi-ke musuhamba nezulu nomhlaba-ke? Ngiyakubona kwezulu basakafiki. Thina senze njani? Thina. Awubanga right kahle umfana wami ngiyadlala sisezwe ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Engifuna ukwazi ukuthi kuba bakhona bangaki? Ubaba Sifuna i-background nje yasekhaya. Ubaba siba u4. Ukhona umama? Umama ukhona. Nomama usaphila? Umama usaphila. Okay. So umama yena uthini ngalolu daba nje ngoba bengasakwazi ukusupport umama yena yipi irole ayidlalayo egcekeni? Mhlawumbe uyazama ukukhulumela nobaba noma naye uphoxekile njengobaba? Umama uphoxekile njengobaba. Naye izinto zithanda ukuba nzima. Akulula ukuthi akhulume nami emva kwalento engimenze yona. Why ngisho kanjalo King ukuthi kujwayele kuba abantu besifazana abanakekela ingane ukuyigcina kwazo. So mengitshethi mhlawumbe ubaba uyedwa ekhaya. So that is why yena kum-affecte kakhulu. Yabo leyo nto because obaba ngeke babona ngasibayekelela komama ukuthi kube yibona abazowenza izinto mhlawumbe ezihlangana nabantu besifazana. Yes, ikakhulukazi ukuhamba umhlanga kwazeka kanjani ekhaya umntombi bakhe abusekho. Wafike washo noma kwabe ukuthi kuhlangana nokuthi nawo ufanele kuyintombini njengenjwayelo. Kufanele siye ey'ntombini. Okay. Ngangaya mina ey'ntombini. Ubaba wangibuza ukuthi ngobani. Angibange ngisamphendula. Ubaba wabamba lapho ukuthi sijampile. Sijampile. Ayisekho right. Ayisekho right. Ingane yami ngiphoxile. Okay sandwa sami. Umngani wakho lo umlethe ukuthi kwenzakaleni? Ufuna ukuzomu-expose ukuthi yena wakulahlekisa noma ufuna ukuthi azokweseka ukuze ukwazi ukukhuluma nobaba? Umngani wami ngimlethele ukuthi azongiseka ngikwazi ukukhuluma nobaba ukuze angixolele ubaba. Okay, I love that. Uyayithola King? Yeah, ngiyayithola but singagoqi singamzwanga noma iphimbo-ke nje khuluma umngani ukuthi mhlambe kuyena isisindo singakanani lolu daba alicela umngani wakho ukuthi azomeseka kubaba. Awusabi?
Sanibona ngibingelele ishow. Nginako ukusaba kodwa nginako futhi ukuthi ngiyisole ngoba ukuba umngane mhlawumbe angizange ngize ngihambe naye sendaweni yokuphoza. Ngabe akwenzekanga mhlawumbe lokho wenza. Ukusathola i-boyfriend. Yebo. So awunankinga nje obekugxeka ukuthi wahlangana nawe kwase kushintsha indlela yokwenza. Nginayo inkinga lapho because akekho umuntu vele ongawenza amaphutha, wonke umuntu uyawenza amaphutha. Okay. Wena muvele amaphutha. Ukhona futhi umuntu ongakwazi ukuthi ayihambele indlela zakhe, mhlawumbe mina angikho vele, yabo. Wena umuntu onjani nawe uyahlolwa noma? Cha mina ngihlolwa. Ufike vele angifikanga e-university kwenzeka nawe khona. Yebo kwabheda khona. Okay. So ngaqhubeka King. Into ezosilekelela Gaselo ile ukuthi kuyona yonke into asiyikhulumayo sigcina simtholile ubaba sizwayo ukuthi yena lolu lako lingakabhodla lona lumi kanjani. But makhosazana nobabili ufuna nazi ukuthi lo muntu esomlanda ubaba wakhe angithi shuthi imdala. Njengoba emdala nathi sesikhombisile abafethu abaproducer ukuthi umuntu omngakanani. Silindele ukuthi noma athiwa yini esoyikhuluma la sikhuluma ngenhlonipho si-understand futhi sizocela uxolo kuye sizomnxusa ukuthi ehlise umoya aphinda kwamukele njengengane angithi. Yeah, asambe ke Gaselo. King, ngiyacabanga ukuthi senze kanjalo simbize ubaba bekhona. Because into engizama ukuyicabanga kuningi. No ngivele ngiyeke nje ngilinde ubaba afike, then we'll take it from there. Thank you. Sambeni kanjalo. Sambeni. Right, asiphinde sinamukele ke sibuyele esigabeni sethu sesibili sohlelo libizwa ukuthi isongeso. Niyakhumbula ke sikhulumile saveza amasayidi onke estory sesigaba sokuqala. Njengamanje ke siyamukela ubaba osekhona kodwa before angiphinde ngibekelela umlingani wami. Mlange. Yebo sawubona baba. Nekahle. Ngiyaphila. So ready sibuye esigabeni sesibili. Ngiready. Nkosaza. I'm ready. Hey masothobekile. Wethu kuyisekhaya sometime. Right, asibingelele mhlaba. Asibingelele ubaba asidlule lapha. Sibingelele ubaba sabona. Yebo sabonana. Ninjani na? Siyaphila. Nkosiyami ubani ba? Bongani. Bongani sibonga. Bakambili. Baba wami. Uyamazi undodakazi lo seduze kwakho? Yebo ngiyamazi. Uyamazi. Yebo. Ndodakazi mhlawumbe ngakuchazela ubaba ukuthi kungane la, kungani ucela yena, nanokuthi kungani usisi khona la. Baba ngithanda ukuphindelela ufongele edabeni. Ngithemba ukuthi right baba. Into enze ukuthi baba ngikulethe la kule show. Ngifuna ukuzoxolisa baba. Ngiyazi baba ukuthi amaphutha ngiwenzile. Kodwa baba bengilethemba lokuthi uzongixolela njengomntwana wakho. Ngiyazi ukuthi bekumningo ongifisela kona okuhle. Ungathembi ukuthi ngizokuphoxa ngale ndlela engiphoxe ngayo baba. Baba bengicela ukuthi ungixolele. Usisi ningi lo ngimlethe la baba, ngimlethile ukuthi naye azongeseka baba. Ukwazi ukungixolela baba. Ziningi baba izinto usungenzele zona ezinhle. Kuningi baba. Ngiyazi ukuthi baba ngilenzile iphutha. Nami baba ngisemncane baba. Ngifunde emaphutheni ami. Bengicela baba ukuthi ungixolele baba mangenzeka baba. Angisasithandi isimo mase sinje baba. Yebo baba. Baba wami uyamuzwa. Ngiyamuzwa. Kodwa ngendlela angiphula ngayo umoya. Bese ngithi nje empilweni yakhe, empilweni yami naye singahlukana. Ayibothi wenze nje ngoba ifiso zami zonke ngifisela zona sisaba ukuthi shabalele. Ngendlela ayiphathe ngayo. Eseze singene eliphezulu kanje nami sengithemba ngayo. Kodwa manje wangijikela lesikhaleni. Sengiqedile ngayo. Usho ukuthi baba ubesenhlizweni yakho kakhulu ngalendlela ukuthi waphoxeka emva kwesigameko asenze. Ngendlela engikhonze ngayo angazi ngathini. Aphoxekane kakhulu. Kodwa manje wena umntanami kodwa manje na angazi ngizothini okwamanje. Gasel? Mhlawumbe ubaba waphoxeka ngoba nakho umagcina noma uyena yedwa intombazane kuyingane anazo. Umagcina wami. Ngiya-understand. Aseyithemba lami. Yes. Kodwa emva kokuthi achaze ukuthi uzizwa kanjani umntwana wena baba uzizwa kanjani ngalolu njobe ecela uxolo ngaphandle nje kokuthi la ekhaya sinamakhamera.
uzizwa kanjani emva kokuthi athathe isinyathelo esingaka ukuthi akulethe lana azocela uxolo ngezenzo zakhe zongaziphathi ngendlela afundiswe ngayo ekhaya? Ngangisafisa ukuthi sihlale phansi naye kodwa mase ngiphatha kabuhlungu sengiletha phambi ngamakhamera. Oh. Into sayixoxa le ekhaya. Ngoba umntanami ngiyamthanda. Yeah, Konke ingane ziyaqhuzula. zenza amaphutha. Kodwa fanele ingane eqoqo. Iqoqo. Hlale sithathe phansi khulunywe naye ingane. Mhlampe naye baba wenziwe ukuthi usebona ngathi kuthatha isikhathi eside kungabi khona okwenzakalayo even though ebona eveza ukukhombisa ukuthi uyayisola ngesenzo sakhe. Kushuthi nenhliziyo yami phela ayisaphatheke kabi. Kodwa ngiyafisa sihlale phansi sixoxe naye. Okay. Uzena nomngani wakho okukhombisa ukuthi uyaxolisa mefisa umuntu ozomeseka ubone ukuthi lo mthwalo omkhulu uyena. Uyambona umngani wakhe? Umngani wakhe lo asebenzi lo Sisinathi sisinathi. naye. Ngiyambona. Uyamazi vele baba noma umazi? Hayi angimazi. Wahleka sisi. Hey nami ngiyadedela. Sisawazi Uhleka ubaba noma Yebo ngiyamazi. umazi nje ubaba wawe lokhuzana kamngani wakho. Cha ngimazi ngoba ubaba wami ongizalayo. Mana ke baba uthi umazi sho usisile. Hayi angimazi. Awukazi umbone nje nhlobo nangi phela sebale indaba zokuba ingane ezalwa Hayi. Angimazi. Phela phambi kwamakamera. Hayi akwazi ukuphika baba. Kodwa kusenani-ke. Ubaba wakho sisi? Yebo baba wami. Njobe ubaba kasisi. Yebo. Njobe usise umngani wakho. Yebo. Mengisi biological father wakho. Cha ubaba wami ongizalayo. Uzala wena? Yebo. Uzala mina. Kuma kasisi. Mina bengingazi ukuthi uzala umanami. Wazi manje? Ngazi manje. ukhona ubuqiniso Ayikho. obushoda abulengayo la. Hayi Ngakutholi kahle. nama i-refuse. Mana baba awusenze si understand mhlambe understand ubani lo Hayi. Noma ngikondwa angikhumbuli. Awumkhumbuli? shosho baba mkhumbulo Hayi ngikhumbuli. mana sis kanti wena ngoba vele mangibuka i-age between wena nomngani wakho ithi ayibe enkulu kakhulu yini yakwenza ukuthi abangani bonke ongahlube nabo mhlawumbe abakwe same age wachuza loya Ngoba ngangifuna ukuzwisa ubaba lobuhlungu abuzwisa uma ongizalayo. Hawu. Ngoba ubaba wangiphika kuma. Wathi akazange azamithise ngenxa ukuthi uma wekade ejola nomngani kababa. Umngani kababa wekade isigebengu. Right ubaba lo ebekade ngitshela ukuthi ubaba wami ke ngisamncane because bekade ngenzela zonke izinto. Unayo imali but kukhona lo engikudinga kwasekhaya. Imali yalo angayizingisise ngalutho angayizimise ndawo. sure Mana so ubaba wakho uyayazi lo daba lokhuluma ngalo Ubaba lo la esihleli naye. uyakwazi ukuthi Yikho ngingane uhleka yakhe. wena. Uyakwazi nje. Yebo uyangazi. senabona Sengeke ngafika kwakhe kwakusaphila ngisho ugogo wasekhaya ekhaya kwakhe ubaba. Wakusaphila yena. Wafika wenze njani? Ngafike ngayibika ngamtshela ukuthi ngisuka kuphi ngubani wakabani ngizala ubani. Wayesethu baba ngithathe angikhiphela ngaphandle kwesanga angixoshe angithuke ngayo ayikho inhlamba angazange azangithuke ngayo. sure Mekuphika uyakuphika nje bese. Uyangiphika nje uthi Wathi ayikho into angiyena esho nje ubaba. angiyona nje inhlobo ingane yakhe. Kodwa ngathi mangabe ngithi ngiyabheka ey'nganeni zakhe sinako ukufana. Kwaye ingane zakhe yena. Yebo ingane zababa. Ngisho kwayena. Kodwa phela abantu manje bayafana emhlabeni. uyangiphika. Uthi nje angiyona nje ingane yakhe xolo. Akangazi. ngeke baba wami lishonile la ngake sizwe kuwe ngempela ngalolu daba ikhona into enjengaleyo yaziyo lekhulunywa usisi iqiniso noma amanga still Hayi iqiniso. Awu. Hayi ngizobeka nje inkinga yaba kuphi inkinga. Uma kalona sazwana naye umngani wami bethana
noma kalo Oh. manje ubaba lo wayethandana noma kalona bayisigebengu esiyingozi enkulu Wawumsaba. ngemsaba yona kadala kanti ngithola umntwana kwentombazaneni le abazwa nomngani wami lo iyatata ukuthi ngize ngibaleke kuleyo ndawo ngisuke noma ngimphika nje ngiyamazi mesechaza Ingane yakho. ingane yami Uyazi ukuthi ingane yakho baba? yebo Sonke lesikhathi mwazi. Ubalekela umngani wakho lo ingozi, umngani wakho noma umuntu awumazi. yebo Usuvuma okubili baba ungadinwa ngiyaxolisa. Umngani wakho lo owayethandana noma akasisi noma ubhuti wawumazi. ubhuti kangimazi Okay. oyingozi Oh lo wayethandana nosi. So wena ungena kanjani ebudlelwaneni noma akasisi enomuntu azwana naye oyingozi? cha thandana nje ngaleyo ndlela Oh usho ukuthi lento ntshontshana into endala. ngathi into enjalo Ningasikhuzi bafowethu. Yeah. Kwaqala ukuntshontshwa. Shithi into ekhona. So baba ngitshela mina njengamanje sila yabo thina nje nomagasela sibona intombazane efika kuzoncengwa wona la uthi wehlisa ulaka kuyena ulethe umngane wakhe ngoba umngane wakhe baxoxa everything uyazi so njengamanje kuvela isigaxa sokuthi wena baba ingane yakho so njengoba kuvela lento le ubuyimisela ukukhuluma ngayo nini mase kwenze njani hey ngisazohlala phansi ngicabange ngoba ibingisinda kwamina lento konayo ndodakazi ibingisinda bangaze ngixoxele umuntu indaba yalo ndodakazi lo muntu Sacela ukubuza. kona ngalapha ngisaphoxekile kulo omncane konke besabheke phezulu kumina okay Okay baba, mina ngokukhulu nje kuyithoba. Into engifisa ukuyazi ukuthi njengoba uthanana noma akasisi kuze kuvela usisi, wena umuntu oganelwe yini noma wawuvele unawe indoda eyimele ingane zakho zonke nje bese usisi niba u4 kubaba niba ba4 kuwena. Unayo unkosikazi. yebo Usisi uganga nobaba wakhe, uganga noma wakhe vele usemzini wakho. kakhona yebo kakhona la Yabo kusho ukuthi kune possibility ukuthi vele ingane sichaka igajwa ngoba usaba unkosikazi okokuqala. yebo 2 yeah nobaba lo osatshwayo iboyfriend kamama ngaleso sikhathi. yebo kwaba into enjalo impela Kanza kwethu nelo uzodaba lesishaqisa siyalithola nje nathi silo sibamba siyeka thina masifuna udaba ke sensiqiniseka ukuthi sikhuculula nangaphansi kwetafula amabala ukubona ngathi ngasitha kodwa ke asikwazi gasela ngoba kukhona indaba engeke ngayizwa ngapha kancane sidlule washo ukuthi amaphaphe besasephezulu Sure. kusisi uthe untombazane lo ububuyisela ngayo ubuhlungu obuziswa ubaba kukhona indawana ongayiyakazanga lapho ndlelani Khona iziphi ubuhlungu izinto abuziswa zenzile kuyena ekhombisa ukuthi ubupheka kubaba wakho nayo i-boyfriend le eyathatha ubudodo bakhe eyayikade eqashwe yimina ngemali yami eNSFAS ukuthi ukuze ubaba ngoba kade Utha uningi igama lakho? yebo Awuphinde lento oyishoyo. I-boyfriend kasisi le yamthathela umntombi wena uyiqashile. yebo Ikhokhela ngani? ngemali yeNSFAS Awuyirentela? kanjani Like awuyiphi imali ukuthi yebo iqhubeke ithanda ngangimkhokhela nosisi? nje njalo ngenyanga 500 Ngobani? ngoba ngifuna ubaba ezwe lento ayizwisa uma nami wangizwisa ubuhlungu because ziningi izinto engiyifunayo but azikwazi ukuthi zenzeke ngoba akakwazi ukuthi angishisele impepho ngoba uyangiphika Asithi akaze futhi ahambe ayoxolisa uma usezwashona ephatheka. Sorry sis. ngenxa yento enze abakuyena nakumina Yeah. Azama ukuphindela emuva ke. Ukutholela usisi i-boyfriend. Iplan yakho ukuthi ufuna ukuzisa ubaba ubuhlungu. Kodwa i-boyfriend izotshola nosisi. Kanjani? Angikho happy ngokahle. Uyayilala boyfriend nobaba noma nosisi. yayilala nosisi So wakuplan ukuthi akabuthatha ubuntombi basisi. Usisi nje uzozenza umngane wakhe ngoba ufuna ukwenza lokho. jo kwengane yakwethu wena lento uyenza uyazi ukuthi usisule iqanda kubaba bekade ngingenayo show yokuthi ingane yakhe noma
ingane yodadewabo. Oh, okay. Ngoba ubaba unabo odadewabo. Okay. So bengenza lento kade ngiyenza ngangithi njengomndeni akekho umuntu ongazizwe ipain eyenzeke emndenini yabo. So ngasebenza lento. So usisi Manje ngiyathuka mangabe ukuthi kanti ngenze ebuhlungu manje. Yazenzisa ayikho into enjalo. Hayi. Ayibalance leyo nto. Ngiyathuka serious. Awukwazi ukuthuka manje wena mina sichaza ngiyakutshela for free. Usisi uyenze lento eyazi yonke. Yeah. Awukwazi ukuthuka Yeah. wenze into urentele umuntu ngento ongayazi. Clean. Wena uthe urentele umfana ukuthi enze njani alale no sisi. Athathe umntombi bakhe. So if ungangibalansisa yini kongayazi ukuthi njengoba ukuthi akalale naye kuzo affecteka ubaba kanjani ungazi ukuthi ingane yakhe. Uzo affecteka phela mengabe ukuthi ingane yadadewabo. Yayicontradict. Affecteki ngoba bazobe bewumndeni bodwa. Mina ubaba akafunanga ukuthi angixhumanise nomndeni. Akafunanga ukuthi angenzele iphanda Uthi wenza kumuntu wasemndenini Yebo. ukuthi uyisima kanjani ngani. Uyafayela. Oh. bengenza mina into yasemndenini kababa ngoba ubaba ayikho into afuna ungenzela yona. Impilo yami kwesinye isikhathi khona izinto engingakwazi mina ukuthi ngiqhubeke nazo phambili ngoba angenzelwanga mbeleko nginja nje phambi kwezinye ingane nginje emadlozini yonke indawo nje angilutho umsebenzi walutho. Hayi uyo yonke into uNkulunkulu akulethele yona la emhlabeni ukuthi ube yiyona. Nami angenzelwanga mbeleko. Ngingane yakomalume kodwa ubaba wangikhulisa. So angifuni ufaka kakhulu emqondweni. Mhlambe wena sengenzeka ukuthi ivoid ye-father figure ekwenza ukuthi ugcine usucabanga kanjalo. So wawubona ngathi kube ukhona mhlawumbe wayezokwenza lokho. Mhlawumbe wayengaba khona angakwenzi. Akwenze lezi zinye izinto kodwa engazange azenze lezo yishoyo. Kodwa kulungile angifuna kona vele ukuthi Abe ngisupport. part exactly my point. I agree with you. Ivoid yokuthi kube khona umuntu azi ukuthi uzothi baba kena. Iyona emenza usacabanga into eziningi. Sayikhuluma sichaka leyo nto. Ukuthi sometimes izinto esingenaso esifisa ukuthi ngabe sinazo. Sibona ngathi okunye kumise ukuthi asinakho ukuthi. Kodwa uma ungarealize ukuthi yena uma ungahlala ucabange ngempela ungabona ukuthi kunabantu abanakho kodwa ongenze ngalendlela wena usenze. So nje i part of life. That's how life it is. Andi kulezi zinto ezifana nalezi hlala njalo kunomuntu phakathi nendawo owenza etshela ukuthi uqedile kanti ulimaza mo. Ingakho nje nginombuzo la kubaba uthi ndoda endala since sekwenzeka lento kanje ayikaze ifike emqondweni wakho ukuthi ngelinye ilanga more special ngoba ingane yake yafika azozethula isiyiphili isiyibonela yona wayixosha akwazi ucabanga ukuthi lento ingabuya isikhune singabuya ngomkhwezeli ngalolu hlobo. Hayi angikucabanga ngalokho. Ngithi ngiqedile ngokuthi ngiqhithe eduze kwami. Yini uvalo lokuthi uzohanjelwa umakoti noma mhlawumbe Nalengozi yalo wayithandana nalo wayithandana ayizoba uma wakhe. Kodwa baba senikhulile manje usho lo baba usayinkakha namanje. usayingozi nje semdala. Uthi sekuneminyaka ngamthi. Wamgcina mhlawumbe akasekha nokuba bikho. Usaphila yini? Usakhona ngokuzwa kwakho sithandwa sami lo baba kwakuthiwa ubaba wakho before makakutshela ukuthi nangu baba Naye ngizwile ukuthi ushone ngonyaka ophelile. ngonyaka ophelile. Yebo. Bekade gula so vele mina naye bekade singaxhumani. Eh. Bekade ngisengazi uma wangitshela before ashona ukuthi ubaba wami yebo baba umbili. So asibuyelela epointini ke ngazange nimakasa ngiyazi makangena kulona uzovuka ushukela. Uzoyibuza Raf ngakayibuze kahle ayibuzwe yimi mina ngibuza nice. Ngiyabonga. Siyifixa kanjani lenkinga ke osoyidala kudadweni omncane ngoba usisomdala manje. Dadweni omncane umngenise ekuthenini athanda neboyfriend engamthandi athi sinyamalele yaqeda ngomntombi cishe kwamosha ubudlelane bakhe nobaba ngenxa ukuthi wena waba nomthela. Silungisa kanjani lento? Usengaphinda akuthembe kanjani ezusisi wakho omdala? Angazi ukuthi singayilungisa kanjani. Kodwa yona understand ubungozi bayo because kulezi zinto lezi wagcina ucheck igazi ngane yakho. Kulezi zinto kunanezifo. Kulezi zinto kunanokukhulelwa, kulezi zinto kunanento eningi nje libazisa umuntu ukuthi aqhubeke nempilo.
But wena njengentombazane mhlawumbe if ungathiwa umuntu beyenza kuwe lento ubungaphatheka kanjani? Omunye umuntu ke Bengingaphatheka kabi. bungaphinde Kodwa- umthembe lowo muntu. Cha, bengeke ngisamthembi. Uthini ngosomncane aphinde akuthembe? Hayi kuzoba kuyena. Kuzoba kuyena ukuthi ucabangani. Kuzoba kuwena. Uyangithemba noma akangithembi. No, kodwa mina kuwena. angeke ngisakwazi ukuthi ngisondeze eduze kwakhe because Ngobani? sengiyazi ukuthi ingane kababa vele ubaba akangifuni. Kusho ukuthi bonke emndenini vele abangifuni. Okay, ningake sithi ubaba njengamanje uyawabona amaphutha akhe useyazi usisigebengu lesayisaba Yeah. asekho ufuna ukulungisa lento. Uyayicabanga idamage osuyenze la. Uzoyirepair kanjani wena ngoba lokho kwakho kubhlungu for so many years. Yeah. Ufisa ukuba nobaba kodwa Yeah. engekho. Kodwa useyalibona iphutha lakho usaphila, usekhulile impela kodwa usaphila. Usefuna ukulungisa leso simo. Kodwa- Usudlale ngengane ka babo wakho. Wayirentela umuntu akhokhela umuntu ukuthi enze njani ayithathe umntombi bayo. Emva kwalokho wayishiya. Yayizwa leyo nto. Wena mocabanga izinto ongazenza because akwazi ukuba kuyena. Wena odamagile futhi nakhona ngayona inhloso yakho ngoba kade une-engo ongazi ukuthi uzoyikhipha kanjani. And wasuyikhiphela kumuntu wrong ngoba lo right yena mekhipha out wabona ukuthi akusebenzeki ngayo. So ilungisa kanjani into enjalo? Noma usuplan ukuthi noma singabuyelana nobaba kodwa usiswami ngeke ngisazwana naye. Awumdingi bese sowakho empilweni yakho. Ngiyamdinga usisibami. Phela Kodwa usumbulalile ukuthi nje. angiboni ukuthi uzongixolela kulento esengimzuse yona ngoba bekade ngingazi ukuthi ingane kababa. Kodwa mhlawumbe mangezwa Bengitshela amazwi. ukuthi mhlawumbe ingane yo-auntie kanje. Mangezwa amazwi from you athi ngiyaxolisa. Avela from the bottom of your heart. Mhlawumbe khona into angalala avuke ecabanga engcono ngokuthi uyaxolela noma cha. Inkinga ukuthi uthi wena awuboni ungakazi umuzi ukuthi uthini ngokucela kwakho uxolo kuyena. Yaxolisa mntaba. Yaxolisa nedadewethu. Ngifuna nje ukuzehlisa kuwena. Angazi ukuthi ngenza kanjani ukuthi ubone ukuthi ngizithoba kangakanani ngoba engikwenzile ngiyavuma kube yiphutha. Futhi iphutha elibi. Kwabe kade ngingayitsheli ukuthi uyigazi lami. Yabo. Kasal, before sivala mhlawumbe ake sizwe amazwi kababa okugcina ukuthi yena uthina lolu daba salulonke. Hey, ngoba ingane zami zombili. Lo umdala uyaxolisa komncane. Ngiyafisa ukuthi siqale phansi sizwaneni. Osekudlulile singabuza okudlulile. Siqhubeke nempilo siye phansi nephambili. Ngoba ngabathanda wabini. Usuyamthanda nalowo kuqala. Wovela umthando ya. Kwakuyisimo ngiphoqa ukuthi ngiqhelelane naye. Umbalekile. Yeah. Yezwa ke. Bongezwa. Uyamamukela kodwa ubaba noxolo lakhe nokuthanda kwakhe. Yebo ngiyamamukela. Ngoba yona into ekade uyifuna impilo yakho yonke. Kodwa ke lokho ukuthi mengifuna ukucorrecta kuloko ukuthi yena mukwenza kusisi mungazi igazi lakho. Ayamanga. Nalapha egcekeni bekuyigazi lakho. Muya kubo nje igazi lakhe lapha egcekeni lakwakhe. Yeah. Noma ngabe ingane zadadewabo kodwa udadewabo bashira igazi elilodwa so kusho ukuthi ogazi. Yikho ingane ezalo udadewabo wakho nithi mzala ngoba nogazi. Kodwa ke sekwenzakala lokwenzakala futhi isikhathi asikwazi ukucabanga kahle uma sikhona izinto ezisilimaza ngaphakathi. But angazi angifuni ukukhuluma kakhulu ngoba kwenza ngakimina so angazi nami engenza kanjani kube bekumina. But ngiyabonga ukuthi uyaxolisa kusisi wakho omncane. Sandwa sami uzizwa kanjani ngoba wena umuntu okade usibizile ungazi ukuthi kuzophuma igaxa engaka njengamanje uzizwa kanjani? Mina ngizizwa ngiphatheke kabi ukuthi ubaba ungidinele nje kanti unezinto ey'ngaka. Ubaba ingane yakhe bengahlala phansi nami angitshela ukuthi unodadewethu omdala akamkhiphi ngobani. Sengazi unodadewethu angenze kanje. Angiboni ukuthi udadewethu ngiyophinde ngimthembe emva kwale nto angenzayo. Ukumxolela ngiyamxolela, ngiyamdinga njengodadewethu. Kodwa le nto angenza yona angiyifiseli muntu. Nobaba bengifisa ukuthi angixolele. Nami ngizomxolela ubaba
akekho ongalenza iphutha, kodwa bengifisa kudlule lokhu sizwane njengomndeni. Ubaba abuyise udadewethu amazise emndenini, kuphele konke lokhu. Kodwa dadewethu, angiboni ukuthi ngiyophinde ngikuthembe dadewethu. Mhlawumbe ngangelinye ilanga uyophinde ukwenze kumina, uyokwenza komunye. Seveza ama-capabilities akhe. Ayi. Vezile udadewethu ukuthi uwubani. Umuntu onjani. Kodwa isikhathi phela isimo umuntu asuke kusona esimenza acabange ngaleyo ndlela. That is why ngihlezi ngikushumayeza ukuthi healing is very important. Kubalulekile ukuthi uhile even though isikhathi usungacabanga wena ukuthi limele ngaleyo ndlela. Kodwa buka ama-signs izinto ozenzayo ukuthi imicabango yakho mihle yini, nakho yini ukubona enye into e-positive noma enhle komunye umuntu. Ila uzobona khona ukuthi kusho ukuthi konakele kumina. Then bese kufanele ukusukumele lokho. Anyways, ngicabanga ukuthi King Asambe first. sizamile at least ubaba usemxolelile undodakazi useyamamukela uzokwazi usakhulume nawe useyazi isigebengu lesayisaba asisekho emhlabeni. Nayo undodakazi ngicabanga ukuthi uyayidinga i-counseling because kuningi nje kuyena akulula phela ukuthi ubaba ngoba manje usevumile phambi kwamakhamera usezojumpa in asivele kade ngikufuna. Kuningi nayo kufanele kwenzeke kuyena okusazokwenzeka kuyena internally esingakwazi thina uku-experience external. So my thing is thank you so much Sithanda Sami for ukusithemba. Hopefully now uzokwazi ukuthola i-counseling uhile kuyo yonke le damage odlule kuyona uchaphazeleke kuyona ungangeni kuyona. Mina noKing ngicabanga ukuthi siqedile manje baba. Kanza ukuthi sawonga kakhulu nothando nesupport sinibe kunye nathi la ohlelweni. Ngiyalazi ukuthi nodaba hlala lunzima masiqeda la siyophuza amanzi ngoba iningi leto 14. Sasibonga kakhulu nganza ukuthi siphinde sibonane ku-episode elandela igama lohlelo isongezo. Peace. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Is the Black Life TV.